Hey guys, welcome back to my YouTube channel. You want aircraft? So welcome back to my YouTube channel. I'm Sana Sam Gamam Nondo Miss Sango. So njengoba ngibona la ngisekhaya ngithi ngizoshutha ngephini. But ngeke ngisashutha it's fine. Ngizowenza ama-questions normal but ngizobe sengikhululile iphini sengiqondo zami so ningadideki sizowenza ama-questions normal afuna ukumtesta nje ukuthi uzoreacta kanjani. Stay tuned, ungakhohlwa ukulike, comment, ushare, ulike and nangefoni uma asibonane. Hello ma. Hey guys, so ngikwazile ukuthi ngithole uma Q&As and ngicela ukuthi sizwe ukuthi usiphatheleni. I hope ayisouth kodwa ke ngicela ukuthi aqala zisho bese ke singena odabeni. Sanibonani bangani bakhe. Mama awuthami la. Awuthi nentombazana kuhlangana. Phela ngena ngibona amantombazane wodwa engakho ngithi ama-awuthami. Cha phela bangani. Mina ngicela ukusho ngithi abangani. Okay ma. Sanibonani bangani bakhe. Uma wakhe lo ushuduza noBhatha ngiyanibingelela. Okay. Sanibonile be ukuthi engathi ngiyateka. So yeah, it's fine. Sicela ukubuza first question. The first question yethu kuzoba ukuthi ungenze njani mangase kuthiwe uzwa thiwa ujola namantombazane. Hayibo. Konje ngenze yani vele. Sisemhlabeni esiphila kona. What if ngithola sengeke on the other side of? Mina ngicabanga ukuthi ngak-disown. How? Okay, yini engakwenza ukuthi ungidisown? Ngoba angiyithandi nje leyo nto ukuthi intombazane ishade ijole nentombazane. Okay, ey'ntweni ezingakwenza ukuthi ungidisown iziphi? Hayi anginaso isibindi sokumelana nalokho ukuthi ingane yami ijola nentombazane. Nani enye? Nje ikhona lokho engikusho. Phela iyona nto engakwenza ukuthi ungidisown ayikho enye into. Yebo. Ayikho enye into. Ayikho. Yini ongayithandi eyenziwa noma engathiwa mayenziwa ingane yentombazane ungakwazi ukuthi uyitolerate noma umelane nayo. Intombazane nje egeza ngo3 gate izobuya after 6. Iyona nje into engayithandi leyo. Amagabade. Okay, mangathiwa uyezwa kuthiwa ngiyajola manje engihlala naye umuntu la ehlala khona ungathini? Uhlala naye? Ngathi ngafanele niqale ningcwabe mina bese niyahlala. Anginayo ingane engajola ihlale nomuntu. Manje singafika kanjani la? Mhlambe ngithe ngisesikoleni kanti ngihleli naye. Sithathe ngokuthi awunayo location yami. Sithi nje ngithi ngisesikoleni kodwa ngihleli naye. Hayi ngabani ungaphinde ubuye uhlale nayo nomphela. Hawu uyangixosha njalo. Ngikuzele ngathi izinto ezingakwenza ungidisown ezingaki. Wathi wena ukuthi ngitshela amantombazane. Shuthi uyangidisown mangabe ngihamba ngohlala nomfana. Cha ngixoshi uyisixoshe wena. Hawu Usidisown wena. Okay. Ungenze njani mawuthiwa thothi ngiyagula ene mawufika esibhedlela thola ukuthi ngikhulelwe? Angizwanga. Shuthi nami ngavele ngikujoyine kuleso sibhedlela admit. Hawu. Okay. Endleleni esesihambile yobuntombi. Yini ongafisa ukuthi mhlasimbe uyibone yenzeka noma mhlambe isifiso sakho njengamanje? Mina isifiso sami nje ukuthi ngikubone uhappy. Wena wenze noma yini ezokwenza ukuthi ube happy ngaphandle ukuthi ujole nentombazane. Wabe futhi ujole nentombazane ikona ongenza ngibe happy. Shuthi awuzokuba happy ke mntanami impilo yakho yonke. Hawu ma, angithi kuthiwa uthando liyanqoba lumanqoba. What if ngithanda intombazane? Alinqobi ke mntanami le ntombazane wakuzwa phela intombazane liyanqoba. Ma uthanda feeling different between ukuthi
umuntu wesifazane, umuntu wesilisa. Angithi uthanda ifeeling. Kusho ukuthi phela wena mangabe uphuma uhambe uyothanda intombazane usho ukuthi mina njengomzali wakho wesifazane angikunika ngothando luphelele. Ayibo cha, akunjalo. Cha kunjani? Mangabe ngithanda umuntu wesilisa kuba njani? Kusho Kusho ukuthi ubaba akanginika ngithando luphelele. kudaliwe. Hayi ngeke hayi ngeke. Okay fine. Kulungile ke mawukuthi uthi ufuna ngijabule ngaphandle kokuthi ngijole intombazane. Okusho okunye ungakutolerate, ungakwazi ukuthi ukwamukele. Cha ngeke ngikuthola lethe phela ukuthi ukipitile. Okay, asithi ngikipitile ke. But Wenzani? sesiyahlalisana. Yende. Yazi ayikho into eyenza ukuthi ibe ngcono lento uzama wena ukuthi ukipite ukwenze. Cha, akathini asihlali ndawonye njalo, but almost every weekend sesihlezi sindawonye. Usuka kanjani emntombini uye ekuhlalisaneni almost every weekend usuka emntombini? Kanti fanele senze Lama njani? steps weqe kanjani? Fanele senze njani? Fanele ihambe kanjani intombi? Phela intombi nje inendlela yayo ehamba ngayo. Okay, mawusuke intombi fanele ngenze njani? Asithi-ke nje mase ngidecide ukuthi hayi ngifuna ukuphuma manje intombi fanele ngenze njani? Cha phela fanele uphume ngendlela right, hayi ukuthi uvela uphume uyohlala nomfana. Iyiphi indlela e-right okuwukuthi-ke mhlampe ingazwakala? Mhlambe ngazwakala mangabe kuwukuthi kwayena ke lo mfana uzamile ukuvela kwasho ukuthi ke kusho ukuthi nje phela akanawo ke amandla. Uyishele ngomcebo kayithole. Hey, manje Nkosi yami wenziwa njani ke mangabe ukuthi into ejabulisa umzali ayinjabulisi mina? Ngenze njani? Hayi phela uzoba kuwena. Vele phela kuyasho ukuthiwa izingane zakho sometimes uyayiphilela uma sezikhulile zona bese ziyiphilele yazi impilo zikhohlwe ukuthi wena uke wayiphilela. Kodwa ke phela kuba unfair if umzali efuna ukuphila impilo efiswa uyena ungayiphili lo efisayo wena. But sometimes life is unfair because abazali they always phila for izingane zabo. But uma ngabe seyikhulile zona zithi my happiness comes first. Bafethu, ake sinike yena ithuba lokuthi angibuze ngoba engathi kujuju. Bathi-ke yes, asilulele kena mhlambe nayo imbuzo bese sibonana ngokuzayo. So yeah, asilulele ekuthenini ke kuba wena onembuzo. Mawuthi khona imbuzo onayo mhlambe. Cha mina imibuzo kahle kahle anginayo. Umbuzo engizokubuza wona umbuzo nje ngeke ngimuzwe ukhuluma abantu mabehlela. Bathi ena wena ukuliphi side? Usemantombazane noma usebafanele? Yo! Ay, njengamanje anginalo iside ngoba ngijolile. Ikhona ke lokho kubaxakile impela ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ungajoli up until now. Cha, Nkosi yami ngidecide ukuthi okwamanje ngime kancane because nginezinto engifuna ukufocus kuzona. Nokuthi ngumuntu o specific o prefer into ibe njengoba injalo. I don't circle for less. Mhlasimbe iyo lento ebadidayo leyo. Nokuthi ke angihleki into engahlekisi. I mean yini engizoyihleka into mayengahlekisi. Angihleki ngoba ngifuna ukwenzela umuntu uthajabule. Kodwa enganamzona izesheli ikhona. Ma, awuthemba ubughosti bami? Yabe ngabazi ubughosti bami. Yabe ngabazi ubughosti bami. Uma ungabaza ubughosti bami guys. Cha ngiyafuna phela ukwazi umntana kodwa zona izesheli. No, izesheli zikhona. Ikona ukuthi yazi sometimes umuntu uyakhuluma. Uthi usamlalele avela athathe sharp curve. And uyazi ke mina into ngihlezi ngifuna into eqondile. Ngifuna into nje eqondile ukuthi uzongichazela lokhu ubuwenza lokhu ufuna ngikuncenge akungisebenzele. Ishesheli Nkosi yami zingangozulu ukuthi nje noma mhlambe ishela wrong. Akuzivezele mhlambe indlela ofuna ukuthi
kushelwe ngayo ngoba ngiyabona bazosuke manje Sishela bangigijimise ngaleyo ndlela bese futhi kwayona iyabahlula yabo because bazofuna ukwenza lento mina engizoyisho bangenzi ukubona because mina ngifuna umuntu abe uyena manje bona basuke bafuna ukungi-impressa bazame ngokweqile ukuthi bafuna ukungi-impressa kanti mina ngifuna umuntu oyena ngifuna uze uwena mina ngithande wena ngingathandi ukuthi unani noma uba so inkinga yabo bavele bafuna umuntu aqhamuke sethi mina nginokuthi mina ngubani which is something engayithandi lokho ngizokuthola along the way vele ngizokuthola cause umuntu mangabe nazana kunezinto vele enizixoxayo neba nesikhathi sokuxoxa nokwazana why ufuna ngazi ukuthi ubani noma unani before ngikwazi wena I think lokho okubahlulayo umuntu abantu basebethe ukuthi mhlambe ushuduza uyagabhana ushuduza unzima noma mhlambe kanti cha angive ngilulu ukuthi nje ngifuna into eqondile ngifuna into esimple kusho ukuthi nje mina njengomzali ngihlala ethembeni ukuthi one day yabona mhla thiwa havulelena yangqonqosa awona masekuthiwa eyami yogani uzozizwa kanjani masekushiwo la sengisho ngempela ukuthi eyami yogana bayoyihlabela inkomo hayi ngiready are you sure ngiready are you sure what to read ngicela nithi nje nibeke ihlo nisibeke nje ihlo uthe uready nimzwile ngithi imbuzo yakhe sakho hayi ngiyakuzwa wengane yami manje ke uma ngabe ningafiki lolu hlobo olidingayo what is your plan singili futhi phela ngizohlala ngisingile ayikho into engizoyenza ngoba phela angikwazi ukusettlisha for less ekubeni ezothola i-full package ngiyi-full package guys mina ngiyi-full package so angeke kwazi ngiseklishe for ini and uyangicika umuntu wesilisa okuhlaza guys yo well sesifike emaphethelweni e-Q&A yethu sibongela kakhulu kuma ngokuthi asijoyine aphendule imibuzo yethu naye nembuzo abe nayo akwazi ukuthi aphenduleke ngicela ningakhohlwa actually uthe uread so asibonane ngokuzayo sengithi mina avulelena yangqonqosa angifuna aphathwe heart attack stay tuned ungakhohlwa ukulike ungifollow lapho usubscribe pressa lelo button bese uyopressa leya bell ukuthi next time ngidropha nososomncane ube khona stay tuned